Insizwa le uThulisani Miyeza, insizwa esinesikhathi eside iku-Facebook ibhoga laphana imele uKhuzani isikhathi eside. Yibo abantu engabaziyo kumaskandi kuqala into zo-Facebook. Abantu ababegcwele laphana bedifenda belwa ngayo yonke indlela. If akekho omaziyo uThulisani Miyeza, hhayi angazi lo muntu lokuthi uKhuzani umazi kanjani, ukuthi umlandela kanjani if engayazi le nsizwa ku-Facebook. Uyabona ukube kusahamba ngaleya ndlela, ingabe sephikisiwe uKhuzani ukuthi lolu dwendwe akusilo lakhe, lolu dwendwe olukabani, kuphazanyiswa iy'nsimbi, i-timing iyabheda, yini ezokhipha manje, ifuna ibe ngayo lento, ufuna ukubukwa. Ngabe sekukhulunywa kakhulunywa, ngabe sekubanjwe live usuku nosuku, abantu iy'hlathi ey'vuthiwe, ey'vuvukele, ngiyakutshela ngabe sekukhulunywe kwakhulunywa. Siyabezwa bona bayakhuluma abantu, kodwa kube kusenjengalesa sikhathi, ngiyanitshela y'ngane zakwethu, ingabe uKhuzani ubomvu bemphikisa. Bengalinde ngani ukuthi-ke asho uma sekusondele ubonele umfowabo, ufuna lento ibe ngayo, ufuna ukubukwa, kade ethenga imoto, yini. Ngiyakutshela, ngabe sekukhulunywe kwakhulunywa. Kodwa sesibonga bona nje abantu banjengoThulisani Miyeza, abantu abakwaziyo ukuhlala lapha ku-Facebook bemelana nazo zonke izimpi ey'laphana ebhekiswe kuKhuzani nabanye-ke abaningi abakhuluma igama likaKhuzani. Sikubonga kakhulu lokho yinsizwa. Siyazi ukuthi umsebenzi niwugadile lapha, nibaningi nikaGuqa, nibaningi noMshizana, nobani bani, baningi noKhuzwayo, noStorm, baningi abantu abalaphana. Labo nje engibakhumbulayo kwamanje. Kodwa-ke angikho-ke lapha, bengidlula nje nami. Ubaba laphana ucela zimnike isosha kwamaJozi isigodi eNquthu. Uthini lapha? Uthi balandeli, ngiyathemba waseNquthu. Ngiyathemba impela waseNquthu. Makuthi akusiwa waseNquthu, heyi angixolele lapha ubaba ucela zimnike. Right, uthi balandeli, bathandi bakacela zimnike. Ngenkulu inhlonipho ngicela ningicelele kumfowethu uMcineka ukuthi angifake kwi-live yempucuzeko. Ngike ngazama ukumbhalela ngebhadi akangiphendulanga. Ngicela ningikhulumele nina balandeli bocela. Asazi-ke lapho ukuthi i-process yayihambe kanjani when it comes to ukudlala o-live, ukuthi ena bangamqasha. Kodwa-ke ucela bafowethu, ucela zona uyayihamba imicimbi ethize, but ocela abantu ithalente labo engathi sebefuna ukulikhohlwa abantu. Sebefuna ukulibala ukuthi ucela umculo kanjani, usukaphi, uphumaphi. Umuntu okwasebenza nama-SAP isikhathi eside, kuyaziwa ocade berelease ama-DVD. Kuleya minyaka yo-2007, if abantu bakhumbula kahle abaziwa lezo y'khathi lezo, emahostela, koMashu, kuphi, bekwaziwa ama-CD lapho ukuthi nama-DVD bedla lubi. Bebekhona-ke ocela lezo y'khathi lezo, ade bevele bekhona ngo-2004. So siyathemba ukuthi indawo yocela isesekhona ngoba usaphila, usacula futhi usarelease. Njengoba ecela kanje, asazi noma kuzolunga yini noma kuzosebenzeka ngendlela afisa ngayo. Kodwa engathi kungenzeka lokho uma kuthi into ayifisa ngampela. Abantu izinto bayicela ngoba banezizathu ey'thize, yilokho kumele sikwazi. Kungenzeka ukuthi uyabona ukuthi i-chance yakhe yokugcina le ukuthi azibonakalise before kuphakama abanye abafana, ngoba kunabafana beza kabi ngemuva. Okuyokwenza ukuthi abantu abanjengobaba ucela uthole ukuthi sebeyakhohlakala ngampela. Kungenzeka lethi i-chance yakhe ukuthi azibonakalise akadlale live, abantu bemkhumbule ukuthi nayo into enhle akayenza. So asithembe ukuthi isicelo sakhe kubaba ucela zimnike sizomukeleka, bekhulume ngaso abantu. Bese siya kwinsika yethongo, ithi siyakubongela mshini wemali ngehhashi lakho. Siyakhumbula-ke le nsizwa ukuthi ena laphana ku-Spotify bakithi, yeyi yona insizwa esebenzayo lena and icula buthule laphana, ayiphaphi, ayinamsindo, ishayela ingoma. Iy'ngoma zakhe azikho ningi, kodwa imlando asenayo ngesikhathi esifishane bakithi, abantu abazi. Angicabangi le nsizwa ukuthi sengiyazi more than 5 years ifile emculweni, angikho sure. Mhlawumbe ngina-4 years nyana nje ngiyazi, kodwa izinto esizenzile, hhayi ngane zakwethu, ithola kuma-top 50 lapho ku-Spotify, even nakuma-top 30.
ingoma yakhe itrenda ngisho naku-YouTube. Can you imagine ku-YouTube ingoma yakhe lokhu wayikhipha ngoSeptember, uthole ukuthi isatrenda namanje. Uthole ukuthi wayikhipha ngobani, ngoMarch, uthole ukuthi isatrenda. So, oMshini Wemali abantu igame abayibambile, abanamsindo, bashaye isipani sabo. Abantu bayawudlala-ke umculo wakhe kuMshini Wemali. Angazi mhlawumbe abantu baku-realise-a lokho. Ngathi bane-team enhle laphana, i-team eblind lapho kwinsika yethonga. The way ebahlela khona izinto zakhona benza kahle laphana online, abaculi abaningi laphana. Sibonga kwi-team yensika yethonga ukuthi ena abaculi beni sibabona benza kahle online and abakhiphi imisebenzi eminingi. Most of the time bakhipha 10 songs, 4 tracks, 6 ama-EP into ey'njengalezo, kodwa they are doing very very well online. Kumele sikushayele-ke ihlombe lokho, singakufihli ukuthi insika yethonga kulokho ngathi yenza kahle. Zikhona-ke izinto ezenzakalayo-ke kulezi ndawo lezi okuqoshwa khona umculo, kube nokuphikisana, kube nezinto lapho abaphikisana khona bengabaculi, njengoba noMenzi nje yagcina ephumile. Kwakunekukhuluma okuthize okwakukhona okwakuqondene nabo, nayo indawo yokuthi bemqophele umculo, bewusabalalise, bewudistribute. Angeke-ke singene kakhulu lokho, kodwa-ke thina sizobheka leli side eli-positive lokuthi cha, kuyabonakala into ya-online iyasebenza bafowethu. Imicimbi le abafowethu abaqashwe iyabasebenzela. Umculo if uwenza kahle, uwuplena kahle, une-team e-right, nabantu bazonakekela umsebenzi wakho, kukhona lapho ozoya khona. Can you imagine uMshini Wemali bengalezi ayikhathi before online ukuthi bezothatha isikhathi eside kanjani ukuthi aze athenge nemoto. Niyayibona lento ukuthi lento yama-CD, izinto ey'ningi ibabambezelile abaculi kahle kahle. Wona online uyabasiza, asibonge. Nanokuthi nje usheshe bemazi abantu, kungadiphendi ku-radio station enkulu ukuthi yozimdlala. Online nje abantu bekushaya 1 million, 2 million, kuyaziwa ukuthi hhayi usungenile kuma-trending. Lapho kuyogcina kuphusheka nesiteshi esithize, umsakazo ukuthi ugcina uzokudlala ngoba kuyazi wathi ingoma yakho ifikile online. Sibonge kakhulu lapho-ke insizwa ngingashelayo eliyishasha elihle, siyibonge. Uma sithi pheqepheqe iphinde futhi insika uMaskandi ithi uMjolizwe i-CD cover, official CD cover, i-title ithi On Point, iphuma ngazo i-1 zika-Agasti. Siyathemba ukuthi iphuma-ke phakathi kwamabili-ke lapho-ke abantu bayamazi-ke uMjabulisi, ngibhede manje uMjolisi, uMjabulisi ithi On Point, i-EP yakhe or i-album yakhe. Angisenayo i-sure ukuthi kuzoba yini phakathi kwakhe ngoba sebekhipha ama-EP amaningi abantu kulezi nsuku, kodwa kasikho-ke lapho umsebenzi wakhe uyeza. Baningi abafowethu abakhiphile ekuzomele nibabheke, esilokhu sikhuluma ngabo kule channel. Sizolokhu sinilethele iy'ndaba, sinidilivele ukuthi sekwenzakalani nangasiphi isikhathi. Nisibekezelele lapho ebesikhulume khona, engathi mhlambe nibona ukuthi sithatha uhlangothi, cha, sekuyisikhathi sokuthi nathi sikhulume nje ngezinto ezakumaskandi. Kodwa eqinisweni nazi izinto esifuna ukuyiphusha, esifuna ukuthi ziye phambili. Abantu abanjengomJabulisi ukuthi bayakhipha, abantu abanjengoMshini Wemali ukuthi benza kahle. Izinto nje ey'njengalezo oKhuzani, oBaba uCela Zimnike, izinto ey'njengalezo esiy'fezayo lapho ukuthi zivelele ebantwini, sikhulume nangazo. Kodwa-ke akusenani ngani zakwethu, siyobonana ngokuzayo, sesizokhuluma ngomunye umsebenzi. Ividiyo ngixolisa ukuthi ibe yinde kangaka, kusuke kube kuningi phela umuntu afuna ukukhuluma nafuna ukukuveza. Uthole umuntu useyankanta-ke, sixolise-ke ngalokho-ke, kodwa-ke isiyodibana ngokuzayo. Ngiyabonga ithuba nisale kahle.